Ngiyavelelwa ngisehlane. Kuko konke okuke kwangehlakalela kule ndlu yabona le? Angazi. Manje ubekwa yini la? Yazi mama Mzobe sesiside isikhathi ngikubuka uzenzela. Yabona ke manje. Usuphume ngempela emqeni. Kumle cathu. Lungile. Usuthinta isidleke samalakazane. Ngeke ungibone ngikulamulela kumthembu. Kahle kahle yazi uthini? Yimina engizobhekana nawe ngqo. Ngangawo. Yasineka umnandi. Hey. Uyazi ngicabangisa inyoko mfana. Wafika la ngendlovu yangena umbonto ugcwele impi. Yabona uma sengiqedile ngani bantu bakaMthembu. Niyobe nimpintshane lapha ekhoneni emjondolo wodwa. Wayibamba umfowakhoza phansi kosakhoza isigodi lamphuma khona isitshe sembamba zemkhuza futhi umthelo fungazinto. Eh Ngenzele ubaba i-breakfast. Cabangile ukuthi mhlawumbe ngithi uku-eda ney'thelo ekudleni kwababa. Yini bona mkhosi? Yini yonke futhi manje le? Wenze njani? Angisaqondi ukuthi ubaba ukhuluma ngani. Eh, ngizoba sekhishini mangabe ubaba engidinga. Baba. Cha. Kubukeka kuhlasileke lokho kudla. Yini kunomcimbi okhona mhlawumbe ebesingezwanga ngawo? Hawu phakathwayo umcimbi ubuphi futhi kodwa manje bengenzela undoda ukuthi bengabe eqeda ukubhala i-exam yakhe at least afike kukhona ukudla azokudla. Yabona kundoda. Hayi kuzomela angabuyele emasosheni. Ufuna ukuhleze ngidla kanjena phela zonke izinsuku. Cha phakathi kodwa ndlala ngami ngoba phela ngihleze ngipheka ukudla okumnandi kanjena. Hawu kodwa uze uyogawula nezimbali pho. Zazothiwa fu inyanda yonke phe kwetafula. Akithi bengenzela ukuhlobisa. Hayi. Hayi yebo. Kapsile. Hayi khish phela ngiyazi uyithanda. Ngizoyidla. Nangu singaye. Hlala lapha mnguni. Eh kuthiwa singalokuthi siqale sidle ungakafiki hlala phansi. Hayibo. Kupheka wonke lo? Uwe wonke lo kuphekelwe wena. Ubhale kanjani? Hey, Mkhona. Angiboni ngokuthi ngizoyiphasa nje lento ebengibhala lapha. Hawu kanjani futhi manje? Bengiqala ukubhala nje i-exam enzima kanje. Empeleni uyazi le subject iyona enzima kunabo bonke and mawuthi uyabheka kahle kahle yila khona iningi elihluleka khona. Nami sengiqala ukucabanga nje ukuthi hey bengithatha ama chance nje mangithi ngiyenza lento. Cha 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 yabona kakhulunywa kanjalo ndodana. Ngiyacabanga wenze konke okusemandleni akho ukuthi ukwazi ukubhala uphumelele. Ikona nje ukuthi ibinzima leya test. Kwaze kwakuhleke nokudla lokhu. Sisomncane. Alright? Phakathwayo ngizocela usibusisele ukudla bandla. Oh, hayi asivala amehlo sigibise amakhanda. Uxolo.